Oh. So sizekuzobona. Sanibonile njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Hey, seve satheleka le ngane usungasilindeli. Sathi kuseni singangena. Siyabonga. Hey. Alishisi lelo langa ke la. Ngiyashisa. Ayibo. Hayi. Niyaphila kodwa? Ya siyaphila kodwa. Sikhona nathi sikhona. Ayihanda lo wagumede. Ovela phansi kweBios Media ngaphansi kohlelo nganyubezeka sesive satheleka njengoba ucelile ukuthi uyafisa ke sifike kunodatshana ofisa ukuthi sithi ulidingida mhlawumbe sibonisana sibone ukuthi sidlula kanjani kulona silungisa kanjani ngiyafisa ukuthi uphinde mhlawumbe usibekele udaba mhlawumbe nombukeli ekhaya ebona akwazi ukubona ukuthi akwazi ukuzwa udaba osibukela because thina udaba siyalwazi but umbukele ekhaya mhlambe singaliqala phansi nje eqaleni la osiqalela khona ukuze sithi siqamba siqhubeka nombukele ekhaya vele unayo iclue noma idea ukuthi kwenzakalani sikhuluma ngani lapha. Sanibonani mabukeli emakhaya njengoba ubhuti seshilo ukuthi mina igama lami ngozethu. So into engenze ngaphezulu ubhuti la nginenkinga la ekhaya kusho ukuthi last year mfowethu wazalwa utata wami kwathi sikhona nje khona la endlini besizwanayo nje kakhulu naye hlele naye la endlini umama ngabe ngeke semsebenzini kube ukuthi nje naye ngoba ngazothena ingane yasekhaya. Yes. So angazi ngalola suku thena kwenzakalani ukuthi yini le iyamvuka ngathi nje ngigeza ngapha wayehlala iredio la mayidlala iredio ifake nje ingoma zothando mina ngiyageza ngalelo kuzane nepatrol ngezwa isicapha nginongakhike vele lokhuzaneni ngezwa isicapha nginikeza uthena ugeli wami unoma ngane yami ngithi mina yebo wena why uzivulelani isicapha ngiyageza la uqale kuthuleke ngabe shuthi mhlambe wayengizwa ngimemeza noma wayesabheka unono ukuthi ungapha kunono wayeyodlala mangithi ngiyabona yebo usethi nayibo ufunani lana wena abedana ngibambelane ngithi mina wenzani athi bothula ngiqale ke manje ngithi nayibo mfethu nginqona ngiyageza lana ufunani athi ayibo wena yebo adanga ufuna wena kahlethi mina yibonga ngidakile mina ngime kahle ngoba mina nawe singabandawo sayisuka ayikho lonto mana ke umfowethu wegazi lo elilamana naye lo wenza lento le cha uzalo tata bokama tata wama wakho so nikule ndawonye naye yesikhule ndawonye noma yini bebuye hambeke eyakababa wakhe okay benihlala endlini eyodwa ya behlala endlini eyodwa. So uqala manje ubona ikhona into ezidakamizwa idlala angeke ngize ngibe nayo isho ngoba ubenokuhamba isikhathi esiningi baba wakhe uhlala eGoli. Okay. So angeke ngize ngazi ukuthi hlasimpe le eGoli iziphi izinto ayisebenzisa ibeke izenze khona. Okay. Ya bese akubambe kwenzakaleni uqhubeke nodaba mhlawumbe angibambeki ngizameke nami umuntu wesayo sibambane ngamandla washo ukuthi umuntu wesinisayo uyangihlula ke amandla endemnyango kusho ukuthi waseseyikhiye yonke indeni wangibamba ke wangidlula. So into engiphatha kabi yonke lento ukuthi uma wami ngamtshela lento because iyangihlukumeza mangimtshela uma ngalento wawukuthi uthi uzokhuluma nosisi wakhe udade wabo ilungiswe lento ngoba wathi lento mangabe isika nje izohlukanisa umndeni. Mana ke sithi uhlala kancane odabusisi zethu
sibuye la ukuze nomubukele ekhaya acacele ukuthi lento mhlawumbe abe nesithombe sokuthi lento yenzeka kanjani. Ngesikhathi wena uyageza ebathroom umfowenu uyafika uvula isicaba. Uma ivula isicaba umfowenu kuthe isikhathi singanani ukuthi umbone ukuthi ukhona la endlini la ugeza khona ebathroom. No ngale waqale isicaba kwangathi siyasivula ngayinikeza uthi mina ugelo wami. Okay umntwana wakho. Yeah. Mangithi ngiyabona sesivule kwesibili sekuyena uvula nje vele shuthi wayisize semanje. Ungqunu ngazo sikhathi wena unekhe. Ungqunu mina ngiyageza. Yo. So ebathroom ubheka njengombona ngisho ukuthi obvious ubheke ohlanganisweni ngale ngasemsamo kusho ukuthi nje ngene nje unqunu wena uqhamukela kuwena vele umflathela ubhekele. Yo ngathuka mangibuthi umuntu esilisa cause ngase nginisihla sempe umuntu ongayena hlaza mfana mangithi ngiyabona yebo uyena. So uyakuthatha le bathroom uyakuqukula ukisa ekamereni ikamera nje ubona nje iseduze vele nebathroom. Yo. Igazi lakho Angahlambe khona izinto akayidlayo understand namanje and lento ibhlungu. Uphenze njani emva kokuba enze njalo aqhubeka wahlala ekhaya noma waphuma wahamba kasekho la. Mama besho Angimazi noma ubaba wakhe le lokhuzanini egoli angimazi ukuthi kodwa akazanga la. Uzinto umama la ikahle lesikhuluma ngayo ngitshela yona ukuthi akafuni ukuyilungisa ngoba into ekuhlungu kakhulu ukuthi mina lapho leyo nto yenzeka ngabuya nesisu and ngaba ne-miscarriage so lento iyangihlukumeza kakhulu iyangihlukumeza and umama la ekhaya into akafuni ukuyilungisa lokho ethi izoqhatha umndeni ukuthi kahle umuntu la ekhaya ungasiye nomndeni mina ngoba kuzoqhatheka umndeni ngoba mina ngithi ngifuna ukwambopha nje straight because iyangihlukumeza lento. So uma ufisa le ndaba ilungiswe ngokuthi kuhlalwe phansi njengomndeni ukuthi ngoba ingane dadewabo le. Lento ke ngingaza ukuthi mabe wengane dadewabo yini ehlale baphansi. Yeah, but ukona kuyefana noma abe ingane dadewabo kodwa ukona kuyefana noma uthi icala kufanele umuntu aboshwe. Ayikho into engenza kufanele umuntu uthi avulele icala aboshwe. Lento ke inkinga ukuthi iyahlukumezana lento ukuthi uncengi ikhaya ngoba sengifila sengazi ukuthi nomama naye uyangicikisela naye akangithandi. Because vele mangase ngivuke manje ngihambe ngiyombopha vele usho ukuthi mina indawo yokuhlala mina angeke ngize ngibe nayo nalengane yami enginayo. Uma ukhona Ukhona ungasicela mhlambe singajabula nawe uma ukuthi sikwazi ukuthi sithole ithuba ke sizwe naye uvo lwakho ukuthi uthini yena manje ngomzali. Yeah. Ukhona ngicela yini? Na singacela mawukuthi singajabula kakhulu. Mama. Gracias. Sabona manjani? Siyaphila nathi. Cha ukhuluma no Ayanda la ungagumedi Sibongo. Siqhama phansi kohlelo nganyubezeka ngaphansi kweBiology Media. Sabhala lo sisi la usisi zethu mala nodatshana ake lamehlela. So kunesimwana athi ke samehlela. So ubese silandisileke nokho. Engicabanga ukuthi umali lo udaba vele naye alaziyo maya nokunyumeza kwakhe enyumbezwa umfowabo lo zalwa udade wenu ma. Yebo kunjalo. Cha isicelo ke ukuthi nje sicela uma ukuthi mhlambe asondele naye ke sizwe njengomzali ukuthi lento umntwana utheme ibika ngoba umntwana yamehlela into engekho uma uyacecisa ukuthi uma wayengekho esehlotsheni kunowakukhona ke. So itheme emehlela into emehlelayo umntwana emehlela uyedwa nengane yakhe endlini uma akekho. So wase yalibika kodaba elibika kuwena njengomzali wakhe ukuthi mhlambe hleze kube nenyathelo eyithathayo. But into enkulu nasifonele nasibhalele yona udadewethu uthibhalele ukuthi
ufisa angazi ukuthi mhlambe ungasivezela ukuthi kungani uhlangothi lenkulumo ulithatha ubhekisa ngalendlela ubhekisa ngakhona because uyasho uthena wefisa ukuthi umfowabo ajeze ngalento ayenzile noma ambopha amvulele icala kepha uma yena uthi akwazi ukuthi amvulele icala ngoba uyigazi lakhe ngane yadadewabo so ke ngoba manje inhlangothi ezimbili udadewethu uhlukumezekile kodwa lento ayilungi uma naye ngendlela yabo ngayo izinto ibona ngazo izinto izoxabanisa makuvulwa icala sifisa ukuthola uvo lwama ukuthi uma yena yini lemenze ukuthi azakhesayinto uthathe ayikhulunywe lento leni ilungiswe idlule ngokuthi ilungiswe ngomlomo ngaphandle ukuthi uzovula icala kube nodadewethu lo ehlukumeze ngale ehlukumeze ngakhona ngiyanizwa impela indodakazi uyena omdala kodwa manje ngizamile ukuthi izethu ngithi sikhulume le ndaba ngale yami sungaze ungibizele namakhamera isiya ezweni lonke phela le ndaba kodwa ngihlale ngisho ngithi mina umamncane wakho uyasho ukuthi uzokwenza ngazo zonke indlela ukuthi sizokhuluma nawe bekukhona indlela njengoba ukhala ngokuthi kuyakuhlukumeza ngokuqala umndeni lona uyazi ukuthi sisondelene kanjani nosisi wami uyazi ukuthi esikhathini esiningi inkinga eziningi ngisizoyena kwa manje mase kuthiwa uyoboshwa kuzohlukana phela soqebukelana sizoyena kodwa mntanami ke ngiyayicelela ukuthi sizoyena asiphinde simbize asiphinde simbize sizama ukukhulula inhliziyo yakho mntanami ngayizwa impela indaba yakho nini ma angithi mina ngiphunyelwe isisu zolo lokho konke lokho sizokukhuluma njengomndeni angangagezwa but unesibindi sokungitshela ukuthi kuzolunga nini kwayena phela umncane wakho wathi uzohamba nje ayokhuluma nobaba wakho wena mawufanele uphushe lento Anginawo amandla wathi uzoya nje eGoli kubaba wakhe umfana. Okay. Mhlambe moya phansi zethu ngiyaxolisa kakhulu. Angiqondile ukuthi ngeke ugcine ufikelwa inyembezi. Ngiyazi simobheke naso sihlungana kodwa mhlambe ngimake ngibuza ukuthi wena ma into ekuvimba ukuthi uzethu ma usizethu mangabe ethi lento ufisa ukuyilungisa ngendlela yakhe njengomntwana wakho ingoba wena ubheka ubudlelwane phakathi kwakho nomndeni wakho ukhohlwe indlela ingane yakhe ehlukumezeke ngakhona isimo ebhekene naso udecide wena ukuthi uncamela ubudlelwane bomndeni wakho awunankinga nobuhlungu obhekene ngane yakho kungenzeka kufike nakhona ekutheni mhlawumbe angagcina naye mhlawumbe seboshiwe kodwa akungabe ngathi kuyathuleka ngathi sithulile nje ngiyazama nami ngendlela yami njengomzali njengomndeni ukuthi akungabe sekuhlukana kanjalo meke ugcine ngokuthi uyaboshwa uyoboshwa kodwa futhi manje asimazi naye ukuthi ukuphiki yabona nje manje ngiyayizwa indaba oyisho ngayo njengokuthi umndeni wakho ayikho into engenziwa vele umndeni wakho igazi lakho but nje manje kunomphefumulo osuke wahlala esiswini sakhe esibuthweni sakhe uzethu kuhlala umphefumulo oyigazi lakhe izwa nje leyo nto leyo lochile ngayihlaza ngaka kuhlala umphefumulo esibelethweni sakhe somuntu oyigazi lakhe nakulona lelo daba still ma awulibuki njengodaba olubucayi kuyena uzethu mina ngibuka ukuthi uzethu kufanele abe ilento ayiyo njengamanje angisho ukuthi enze njani ngidecide ma angidecide ukuthi njani kodwa mina bengibona ngazi ukuthi bengangcono ukuthi mhlawumbe kumnika ithuba nadlulisa ngendlela afisa ukuthi nizenzeke ngayo then ukwazi ukubonisana lapho ke nje manje ukuthi kuya kanjani phambili ngoba yena ufuna okunye wena ufuna okunye kodwa umuntu ozobuhlungu kakhulu uye lo obhekene inkinga njengamanje and then khona ukuthi mhlambe kukhona ukuphazamiseka kwezinye izinto nendlela ukucabanga okukhona kuyena usizethu ngiyayikona lokho ngikubona ngoba yisho noma ngikhuluma naye useka aphendule ngathi uphendula untanga wakhe kodwa manje ngibuye ngehlele ngezantsi ngoba ngiyazi ukuthi
umsuka isho noma bethi uyezwa emacileni ukuthi umuntu sekowavelelwa lenkinga kuyenzeka abe nakho ukuphazamiseka ikona ngithi ngehlele ngezansi ngingabesana kodwa ke ngiyazicelela ngane yami ngiyazicelela ukuthi ngicela unginike ithutshana ngiphinde ngimlande uma umncane mase siphinde siyaqhubeka nodaba siyacela okay ungathatha ngendlela yakho kodwa ke asibeki wedwa ukuthi uyihambe wedwa indlela nami ngizoba khona ngingedwa kodwa uyangazi ngohlobo njani mntanami ngingedwa ngiyakwazi khona impela ukuthi umuntu ophansi kodwa la ngingedwa mina ngingedwa lento akumele sengabe nje ithatha isikhathi esingaka akumele futhi usisi wakho unamanga uyamazi usenza ukuthi kuphi umuntu onje isilimala imina kokhona silokho kuthiwa kuzokhulunywa udade wena kube kuthiwa ma wayethanda okufanele into mangabe izwe isikhathi ngisho kwamele sengabe usela azafike la yenzeka nini lento sisisethu iyenzeke last year ngoJune manje kumbi uzoshaya uJune kophela unyaka manje azafika udade wabo yini emenza ukuthi engafiki ngethwa ngithi mina kulento ngingedwa la and uma ngabe ngivuka ngihambe ngiyombopha vele kusho ukuthi mina ikhaya ngize ngibe nalo lengane manje wena uma kasenzo ikhona emva kokuba kwenzeke yonke into le ikhona intaka wakufonela njengomzali azangifonela lento engicasulayo kodwa nosisi wakhe bayakhuluma thethwa ngithi umuntu esiphuphula yimina la hayi ehlisa umoya ngizozama nami ngoba imina ikahle imina ngumuntu ovama usuya kubona bakude nabo indlela ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyekene usisi kube yimina engibhekane nayo ayi ngiyezwa kodwa ke lelo daba angathi lithanda kuba nzinyana ngoba njengamanje ngendlela kunaye lona naye usenza ngendlela ebesikhonzene ngayo mina iyangithusa into eyenziwa umshana ngisola ukuthi mina mhlambe kunento eyisidaka usenza idlayo because awukwazi ukuthi ungacabanga ngaleli la cabanga ngayo usebona intombi kudade wabo naye kade engafuni lutho ngaye ethi ngingafa nokufa ngiyacabanga ukuthi yizo lezi dhami zefikile kusho mhlambe nawo la ungafuni lutho ngaye wangeve ukuthi ukusho ngendlela yokuthi udade wethu but ukusho ngendlela yokuthi ubuzibhekile yena ukuthi ngelinye ilanga mhlambe uyokwenza lento ayenzile senzile kuyena uzethu cha lento malo ludaba lifuna ukuthi engazi ukuthi lingaba nendlela yokuthi lilungiseke ngendlela kungakhona ingxabano phakathi ngoba into ayisaba kakhulu zethu la njengamanje usaba ukuthi wena uma ngabe noma ngathi wenzani manje ayicabanga yena ukuthi ngamlekele ekutheni adlule kulento ngoba akakhululekile ngaphakathi ukuthi into yomkhulula ngaphakathi ukuthi kube khona ijustice ngosenzo so manje since ingabikho ubulungiswa ngosenzo kusho ukuthi usezohlela inhliziyo yakugqobhoza igazi ngaso sonke isikhathi but into ayisaba kakhulu ukuthi uwe ngoba usensitive kakhulu njengomndeni wakho lo wena wonile usensitive kakhulu ohlangothini lomndeni wakho uzukhohle nawe yena so into ayisaba kakhulu ukuthi ngenze ukuthi mhlamba luze ikhaya manje agcine ethi maye buya ukwenza lento azobe yenza noma leso sinqumo azobe sithathile yena ukuthi sizomsiza abe right mhlamba agcine ehilile ngaphakathi wena njengoma wakhe ugcina udecide ukuthi wena umxoshe mhlambe lekhaya ehamba ayofuna indawo yokuhlala ngoba uzobe senza into wena ongahambisani nayo ngoba into oyifunayo ukuthi kulungisekele into ngendlela yakho lefundise ngayo kodwa manje into emwarisha kakhulu zethu ile ukuthi isikhathi siyaqhubeka sihamba kodwa abone iminyakazo ukuthi lento le iyalungiseka ibheka ngephi ayibona direction ukuthi lento njengoba izama ulungiswa ibheka ngephi kodwa lokuthi wena uzolungisa but i-direction akayiboni ukuthi ibheka ngephi njengamanje ukuthi siyangakuphi njengamanje sengibonile ngane yami ukuthi kahle ayiphathanga ayiphethe futhi kahle lento eyenzakala ngizokusukumela ngane yami ngizokusukumela usisi wakho banje nithengise ubanje cha ngiyabuza ukuthi nawe ubanjwe yini uthengisa ubalekela mina ngithi uyamazi ubalekela mina bimini ne kunzima ngoba uyacabanga ukuthi uzokubhekela ubani udayise ngami kodwa manga uThemba udayise ngami bantu bakini udayise nje ngami ngicela ukubuza sisithu
ngicela ukubuza sizethu uma ngendlela ebeya ngayo indaba ngoba ngiyayizwa ngohlangothi lwakhe ukuthi ufisa ngathi ngalungisa into ongakhona ingxabano ukuqhubeka kwesikhathi. Uma ngenzeka kuba ukuthi umamncane wakho uma kasenzo mhlambe uyazehlisa ngoba uyasho ukuthi uyakuveza ukuthi akaza kufonele akaza ayixaye ngawe akaza ayixaye ngalutho oluthinta wena emva kwesensizakalile. Uma ngingathiwa manje kuyenzeka ukuthi uma kasenzo mhlambe uyazehlisa abuyeze la ekhaya njengomndeni nizohlala phansi njengomndeni athi mntanami ngoba uyingane yakhe lento eyenzeka mhlawumbe azisole axolise ngayo nokuthatha isikhathi ukuthi angagcina angayithathi serious ngendlela ngoba khoma ukuthi ayithathi serious lento ngendlela yenza ngayo uma ngabe namanje kuyophela unyaka kodwa akaza vele la akaza akhulumisana futhi nawe wena umuntu owehlelwa isimo but ukhulumisana noma wakho kuphela okudade wakho kuwena mhlambe ungayithola indlela yokuthi mhlambe wehle wazi ukuthi ikhulumeke kahle le ndaba nixolelane njengomndeni niqhubele phambili nempilo ngoba egcina usuku vele nomndeni ngeke kushintshe lo igazi lakho ba igazi lakho uyigazi lakho. Ngisaboni manje angisaboni nganithi mangabe yizwa lonto uzozama ukuthi afike la ezizokhulunywa indlela akathule ngayo bayangidayisa benomama wakho bayangidayisa nje uthengiswe ngami njengamasibongo into ebhlungu ukuthi mina ngizela ingane yentombazane angazi yona kusasa ukuthi nizokwenziwani ke yona because nginengane mina yentombazane. Awusho ke ma ngempela ngoba njengoba usizethu manje ngokwenza kwayo yonke lento ngendlela eyenzeka ngayo uyasho usizwa lahlekelwa nawo umkhwenyana weinkomo bemlobolile. Kumnandini ke kwena ke mama manje mangabe ingane isilahlelwa yona yonke into enayo even nomuntu obese yithemba layo obeyilekelela ukuthi bekisiwe etafuleni. Kumnandini kwena ke manje mase kukanje. Akazi kube mnandi akazi. Kodwa ke indlela okwenzeka ngayo kubuya ngazi ukuthi uma lento ayimthinti kakhulu enhlizweni yakhe uma ngabe ethe isikhathi singaka ukuthi into izama ukulungiseka ngoba uzethu uyaveza ubuhlungu bakhe ubuhlungu lento ibuhlungu ngisho kumina manje uma esengibekela yona ngimbuka uzethu. So kangana nike wena hlala kubekela ngaso sonke isikhathi njengoba wakhe egqugquzela ukuthi lento izama ukulungiseka. Ngibhlungu kwangempela nobaba noNkosami nalapha khona nje bekhala ukuthi sidlalile ngaye ungiveke isikhathi esiningi ngeke kasakwazi isho ukumbheka uMahanono ngibhlungu Nkosami angibhlungu angazi ukuthi ngingayenza kanjani ukuthi aqale phansi abuya zokhulumisana naye ekhulumisana nami ma angithi amazi umuntu ufuna inkomo zakhe kumashe angithi ufuna inkomo zakhe ufuna inkomo ngalo ukuthi mama umkhwenyana ngilahlekele ubendo ma ngenxa yakho isimo ukuthi ngendlela ngizocela ngayo ukuthi bazikhulumisane uyazi uzocela ma leko kulungisa into nodade wena indoda ifuna inkomo mama ngilahlekele umendo kalahlekele impilo yami ngobini ukuthi mina ngonosenzo salala ngamasibombo ngani ngoba wena ungafuni ma wenza iqiniso ukuthi ungimele mina umama njani ma umama njani ehlisa umoya sethu awakhasi zethu ungakhali sikhona khona ukuthi lento izama ukuthi nomseke ngendlela njengoba nje sikhona isifisa ukuthi sikwazi ukungenela nathi sibone ukuthi singakulelela kube kutheni lento igcine ilungisekile ukwazi ukudlula lobuhlungu obhekene nabo ma lento njengoba usizethe ekhala iveza ubuhlungu yena abhekene nabo. Ngicabanga ukuthi uyayibona into manje ukuthi ubuhlungu ngangana ngendlela aseyiveza ngayo mase khona abanye abantu mhlawumbe abangayona umndeni yabo nje sebize thina siseceleni esingeyona umndeni kusho ukuthi lento iyamhlupha uzama ukuthi abe nendlela yokuthi ayidlulise noma athathe esinye isinyathelo ukuthi lento idlule ngoba ubuka ngazi ukuthi wena uyithathela phansi. So ngiyithembisa nje ilungise wena nje ungeke noma mina insukwane ezimala mntanami ngizozama ukuyilungisa edileke yabona sesozoyilungisa edila yinke into ngizomfonela uma mncane ngizomthinta sibonane. Okay sisizethu ngicela ukubuza kuwena dadewethu njengoba uma echaza ukuthi lento uzoyilungisa and nathi nje asiqala ukubonana naye siqala ukuthi kufika ukuthi esitshela kanje asikwazi ukuthi sivele sisezinto phezulu even though lento isihamba isikhathi eside uzama ukuthi nomseke but ingalungisekelo ukuthi uzolungiseka uma ingalungiseki mhlambe kunganjani sisizethu simnikele enye ithuba uma
lokuthi lento azama ukulungisa ngendlela azoyilungisa ngayo mhlambe angeke nobe nenkinga mabe mhlawumbe uma zama ngalendlela afisa ukuzama ngayo yena mhlambe sibone lapho uma ukuthi uma akayilungisa isikhathi nasishilo ukuthi uzoyilungisa ngaso sibone lapho ukuthi okay siya kanjani phambili ukuzama ukulungisa le nto unganjani siyacela kuwena ngoba umuntu obhekena lento nokuhlunga lento le uwe singabheja imali akenze kodwa mina ngiyamazi yabona bese etheni uzuyilungisa uqedile mina yami impilo ngaphela imosheka ngoba mina ngisho emzini mina ngisifebe mina emzini kuthiwa ngafebe into engingayenzanga phela ngincenge ikhaya ngoba njengesifebe mina emzini ngafebela indoda yikho indoda efuna iy'nkomo zayo ngoba ngakwafeba mina into engakaze ngizengiyenze kufanele futhi babanonisho njalo phela umama nje ulokhu ethenge uzoyilungisa yabona bethi uzoyilungisa ngisho ngabuya ngonyaka ozayo uzobehle kanje ethi uzoyilungisa uqedile ma ukulungisa lento noma ukuthi ixoxe ilungise ngendlela ofisa ngayo ungathatha isikhathi singakanani ekuthenini ikwazi ukuthi ilungiseke ngoba useze wathinta nani akuzuphela mhlawumbe isonto uzozama ukuyovela kumntaka baba okay kulungisa zethu usho njalo uma uthi ngeke kuphele isikhathi sangesonto ukuthi lento bazama ukuhlangana mhlawumbe uma mncane wakho mhlawumbe akwazi ukuthi afike ongcono ekhaya ngoba mina ngowami bengifisa ngathi uma mncane wakho ngawuyena ofika lekhaya nikwazi ukuhlala phansi njengomndeni lento nivalelane nikwazi ukuthi niyilungise nixoxe nilungise because ayivi incane imali lento eyenzakala ayivi incane lento uzolethi nje wemphethe kanje iyomphatha impilo yakhe yonke uyoza ngene egodini mhlambe bengamxolisa inhlizweni uma ukuthi ikhona indlela yokubuyisana njengomndeni nokuxoxisana njengomndeni ukuthi ilunge lento then mhlambe ezokwazi ukuthi inhliziyo ixole kancane akwazi ukuthi ke adlule kuyona kodwa akuyona into eyisikhathi esincane uma udlula kulento ayivinzima into ebhekene nawo sizethu okuyinto ke mhlambe engibuka ukuthi mhlambe singalekelela thina kuyona nokungenela kuyona ukuze ngoba lento ubaba nono njengoba nje athi sinquma satha kukhomba ukuthi iqiniso eliphelele akalitholanga noma alithola kodwa akalikholanga ngoba laliqhamuka kuwena wayitshela ukuthi mhlambe kukhona le eqiselwa khona njengomkhwenyana mhlambe wena wafeba nje ukuchaza mhlambe kunganjani sesizethu mhlambe ukungenelela noma ukulekelela mhlambe ekuthenini simthole ubaba kaNono sikwazi ukuhlala phansi naye sixoxisane naye ukuze ngathole lonke iqiniso ke manje ukuze ayibone ubuserious bawo lento ukuthi ungadlali ngayo uma ngabe isize yaphumela ngaphandle yafika nakuthina esingewona umndeni so kunganjani mhlambe kungaphatha kanjani mhlambe simthole ubaba kaNono sicela ukuthi sixoxisane naye njengomyeni wakho ngoba phela nje wayelobolile nje umyeni wakho inkomo ukuthi ingxabane nibe nazo ezenza ukuthi ngicine niqhelana kunganjani mhlawumbe ukuthi semvele iqiniso ngcono isinqumo kanaso aqhubeke naso kodwa selazi lonke iqiniso ke ukuthi kwenzakaleni ngajabula kakhulu okay ngabuyelwa nje ngithemba empilweni okay kulungile akunankinga sizozama ukuthi mhlawumbe off camera sithama numbers wakhe sikwazi ukuxoxisana naye njengamadoda mhlawumbe uzokwazi ukuthi asilalele mhlawumbe uma engenankinga sinihlanganise sikwazi ukuthi sikhulume lento naye mhlawumbe ekhona akwazi ukuthi aveze na indlela afila ngayo noma indlela becabanga ngayo lento engakayitholi iqiniso layo lonke ngajabula hayi siyabonga kakhulu ake sithembe ukuthi ke uma lento uzoyiphakamela ngiyadeshile ukuthi uzoyilungisa ngaphela iviki yebo kunjalo hayi kulungile masicela kube njalo ngempela ngoba lento iyaqhubeka iyamlimaza usizethu but sizethu ngicabanga ukuthi nawe ngakubuyisela ithemba kakhulu ukuthi mhlambe kuxhumanene baba Nono ilungise indaba baba Nono kuphinde futhi nalo daba la mamncane wakho akwazi ukuthi asondele nganeno then nikwazi ukuthi uxoxisane kahle hayi ngabe ngisizakile kakhulu yebo hayi siyabonga kakhulu sizozama ukuthi silekelele lapho siyabonga kakhulu impilo hayi siyabonga enkosi